Siyabingelela futhi bazalwane egameni elihle lomfowethu uJesu Kristu waseNazaretha inkosi yethu eyafa yavuka ephila kuze kube phakade. Siyabonga kakhulu bazalwane ukuphinde futhi sithole leli thuba. Siyamphakamisa uJesu Kristu, siyamvuma phambi kwabantu. Njengoba lama video siwaqopha njena siyamvuma uJesu ukuthi uyinkosi yethu. Simukele, siyamukela, siyomukela kuze kube phakade empilweni zethu bazalwane. Uyinkosi nje yamakhosi, sinikele impilo zethu kuye ukuthi asibuse. Siyamvuma emhlabeni wonke phambi kwabantu emhlabeni wonke ngegama lenkosi uJesu uKristu. Siyabonga bazalwane, siza noPatri sisenayo ubaba ukhanyile ngobufakazi anabo. Ngiyamkholwa umoya ingcwele bazalwane ukuthi lokhu umntana wakhe azama ukudlulisa inkosi emsize ngakho. Umoya ingcwele uzokwambula empilweni zethu, silalele sisizakale ngalendlela inkosi ifisa ukuthi sisizakale ngayo. Siyabonga kakhulu egameni kaJesu. Ngizocela ukuthi ke simbingelele futhi simnikeze nethuba egameni likaJesu. Amen. Siyabonga ubingelela baba, siyavuma egameni likaJesu Kristu. Ngicela ukubingelela ke nabo bonke abantwana benkosi ukufinyelela kubo le message nalobufakazi, nabo bonke abalalele ngokuhlukahlukana kwabo egameni likaJesu Kristu inkosi yethu siyanibingelela. Amen. Nake ngubaba ukhanyile endaweni yaseMtubatuba esigodini sakwamsane. Umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Mhlambe futhi ke oqala ukubona inombolo zakho la utholakala khona 0 inamba yami ke ngitholakala kwemakhona nombuzo uthi 083 86 66 6660 083866660. Siyabonga kakhulu baba ukhanyile. Bazalwane upart 3 lo mhlambe makuthi uyasibona ukhona upart 1 ukhona upart 2 ukhona upart 3 lo nesikhuluma ngawo esikhuluma kuwo njengamanje egameni likaJesu. Sicela ke baba uqhubekeke. Amen. Siyabonga bazalwane ukusimukela futhi ku part 3. Sizoqhubeka ke lapho esigcine khona. Siyakhumbula ukuthi sigcine la khona singithi ngase ngikhetha ke ukufuna umsebenzi, ngawuthola umsebenzi ngasebenza kwa AFBOB ngo2015. Okay. Then ke yaqhubeka ke iminyaka 2015 ngasebenza 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Then la ku 2024 ke ngase ngiqala khona ke ukuphenduka nokwambulelwa ivangeli okumele ngihambe ngalo. Yilokho ke engizokuveza kakhulu part 3, ukuphenduka kwami nanokuthi ngihamba yipi indlela manje ngokusizakala kanjani. Amen. Okay ke indaba ke iqala la bazalwane ngoJanuary 2024. Kushuthi ake ngingakakuvezi lokho ukuze lingizwe kahle. Kushuthi la ekusebenzeni kwami ngabe sengithenga nemishini yokugunda utshani. Nginanemishini yokugunda utshani. Enye yento engibe ngiphilise ngayo bizothola namba amagama ama brush cutter. Okay. Yes. Yes. So iyona into ke engiyaye ngiphinde ngiphilise ngayo ngoba kulo msebenzi wethu besiwenza kwa-AFBOB uyakhona ukuthola isikhathi esanele and futhi umsebenzi nje okufana ukuthi okay angixoxe kakhulu kulokho. Yeah. Nakho ke la ngikhona ekuthenini ngo2024 January shuthi ayinanga imvula ekubeni sazi kahle ukuthi ihlobo. Yangana futhi imvula ngoFebruary 2024, yangana futhi ngoMarch. Then uma kwenzakala kanjalo insizwa ezingilekelelayo noza kwethu esigunda nabo sabona santi hayibuka fethu niyabona indlala ekubeni kuyihlobo imvula ayikho. Then ke ngase ngithathela isinqumo esafika nje enhlizweni yami ngingakholwa nginjengabo bonke abantu abahamba ezweni ngokungakholwa ngihambela nje njengabo bonke abantu abangasindisiwe.
kodwa ngathatha isinqumo sokuthemba inkosi ngihamba ngawukhuleka. Mangikhuleka emkhulekweni wami ngagxila kakhulu ekuceleni imvula. Ngacela imvula kuNkulunkulu ngase ngiyachaza emkhulekweni ukuthi sicela imvula ilokhuzana umsebenzi wethu umile kwaba nje ukugxila kwami lokho. Yeah. Then ngalala ekusuku kwase kufika izwi kimi sengiphupha ke manje ngiphupha izwi likhuluma nami lithi kungani ungikhathaza ngemvula. Ngase ngiliphendula izwi elakhuluma nami ekusuku ngase ngithi Nkosi ngale kathi ngiphupha kwagcwala ukuthi izwi likaNkuluNkulu elikhuluma nami enhlizweni yami. Ngase ngiliphendula ngathi Nkosi imvula iyasiza ekuthenini isikhulisela utshani ngokuba siphila ngabo kanjalo futhi nemvelo iphila ngayo imvula iyayidinga njengamanje utshani bushile. Yase lithi izwi kimi ekusuku uyazi yini wena ukuthi uma bonke abantu emhlabeni lasho njalo bengeza kuwe bezocela imvula mina Jehova uNkulunkulu ngingayinisa imvula ngokuphazima kweso yesilasho njalo. Ngase ngithi Nkosi bengingakwazi lokho. Wayesethi kodwa ngoba usucelile ngizoyinisa imvula yami ngokukhulu ukusheshsha yesilasho njalo. Then kwase kudlula izinsuku ezintathu nangempela yana imvula. Mayini imvula yana ama province awu9 ngeke ngiwabaleke onke maningi Eastern Cape, Gauteng, Cape Town, KZN maningi kodwa o9. Lokho ngikuthola kanjani? Ngikuthola lokho eindabeni ngoba kwagcina sekuba khona umonakalo oba khona ngenxa yayo le mvula. Then imvula yana inyanga yonke kwaze kwagamanxela enyangeni yesibili inyanga yonke kaApril kwaze kwagamanxela enyangeni kaMeyi. Then kuthe mase kugamanxela enyangeni kaMeyi kwafika sasesiqala ukukhonona ukuthi le mvula ayisasi yabo. Sesibuka nomonakalo okhona kuma TV eindaweni eziningi abasivezela zona ku TV eindabeni. Then emveni kwalokho ke kwase kubuya futhi iphupho kimi kubuya lona lelizwi lithi wena ukhathazeka nabakhathazekayo ngani nguwe owacela lemvula nguwe futhi oyoyimisa lemvula. Ngase ngikhumbula ukuthi hawu kombe emveni kwalokho lelozwi ngase ngiphaphama ngalo futhi lelo suku kwangabo 1 ikhathi ngikhumbula nje isikhathi sekusuku. Then kwathi sekuzosa ngabo 5 ngaphinde futhi ngaphupha ngobusuku obodwa ngaphupha mase ngiphupha ke manje liyana malina laseliduma lidumela ukuthi ukuna kuyaqhubeka selizona kakhulu kunalokho. Ngase ngithi mina ephusheni hawu liyana liyaduma lisaqhubeka lelizulu esikhona lise liyaqhubeka. Ngase ngikhumbula ephusheni ukuthi hawu ngibe nephupho engiliphuphile elithi lemvula izomiswa yini. Ngase ke ngiphuma phandle khona ephusheni ngakhuleka ngathi baba siyabonga ngemvula sekwanele Nkosi sicela uyimise. Yasiyami imvula ephusheni ngase ngiyaphaphama mangiphaphama ngithi hawu ngiyaphupha ngo1 ngiphupha iphupho elikanje ngo5 ngiphupha iphupho elikanje kwathi ngo6 ngavuka ngawenza lo mkhuleko sengenza kangempela mangiwenza nangempela imvula yanqamuka nje lapho leyo mvula lokho. Kunina nonke ke nilalele ngicela ukuthi siyayikhumbula leyo nto ngoba yenzeke ngempela ngo2024 sikho ke kakhulu kulokho besiqinisana. Then ke emveni kwalokho ila khona engabona khona ukuthi no angiphenduke ngikholwe ngishizono ngoba bengihleli nje nami ngiphila impilo yabo bonke ngisemjolweni ngiphuzela ngigembulela nje ngiphila lo mpilo nami.
ngase ngidecide ukuthi hayi man angishiye zonke lezi zinto ngikholwe uNkulunkulu. Uma uNkulunkulu engenzela isimanga esingaka okusho ukuthi uNkulunkulu uyangithanda futhi uNkulunkulu unami. Kwabuya ke nalo olalela uphathi 1 kwabuya ke nalesa sigameko lesasimo njalo esangehlela ngo2009 umoya engcwele ekhuluma nami yonke lonto yabuya yasoba yintsha enhlizweni yami. Then ke ngase ngithatha isinqumo sokuphenduka. Okay. Ngithe ngisathatha leso sinqumo ke sokuphenduka kusasenjalo sengishiye lezo zinto ayiphelanga ngithi kwaphela yes yaphela inyanga. Yaphela inyanga yesibili engaphelanga. Ngase ngifikele umbono esuku ngilele. Mangifikele umbono esuku ngilele uthi lo mbono ngibona kuqhamuka onjengengilosi emafini kodwa futhi mangibukisisa akusiyo ingilosi. Mangibukisisa ngithi uba ngabe inkosi uJesu Kristu mangibukisisa ayi akusiyo ngake ngaba nawo kumbono wokubona inkosi. Mangithi ngiyabukisisa ngabe uNkulunkulu ayi yonke lento ngikhuluma abazalwane ephusheni. So ngikubeka njengoba kunjalo. Yes. Ngabe uNkulunkulu ngathi ayi akusiyo ngathi pho ubani. Ngathula ngacabanga ngase ngithi isikhulu sezulu kwase kukhuluma izwi elikhulu elaphuma ezulwini lathi impela usho khona. Wayesethi lo engangimbona wayesithi ngizile kuwe ukuzokubonga ukuthi usudele konke usuyothembela kuJehova kukho konke. Angidele konke sengathembela uJehova kukho konke ngikhuluma lokho enhlizweni yami. La selithi lelizwi kimi namaphilisi usuzowayeka. Bazalwane ke bengihlushwa isinus bengihlezi nginamaphilisi esinus. Ngigada ukuthi mangabe ngivuka nje ngizowathatha ngimaphuze wona amaphilisi ke bengiphuza lokho wesinus. So izwi ke lalisho wona. Then ke ngiphaphame. Mangiphaphama ngixakeke ukuthi kuyini ukudela konke manje. Kwasho ukuthi angiqondi impela ukuthi izwi likhuluma ngani. Hayi ngithe ngisabenza kanjalo kuzo lezo insuku ngase ngiba nomunye umbono. Mangiba nalombono ngibona inyanga ikhanya esibhakabhakeni. Mangibona inyanga ikhanya esibhakabhakeni yasondela nenkazimulo yayo injengoba injalo. Mayisondela ngase ngibona isikhathi kuyo inyanga. Mangibona isikhathi kuyo inyanga ngase ngizwa izwi elikhulu isikhathi kwaku 12 o'clock enyangeni. Ngase ngizwa izwi elikhulu liphuma ezulwini lamemeza ngezwi elikhulu lathi sekuyisikhathi. Kodwa la ngasho ukuthi sekuyisikhathi isikhathi sami leso. Yes. Lithe limemeza ngezwi elikhulu ukuthi sekuyisikhathi ngezwe umzimba wami uthuthumela ngoba ngezwe ukuthi izwi likaNkulunkulu elimemezayo. Ngase ngigijima ngayo ngena endlini yami. Mangingena endlini ngithe ngisathukile ngombono engibonayo ngavula iwindi. Mangithi ngiyabuka lo mbono bengubona ngiphandle usasekhona. Inyanga ekhazimula ngenkazimulo enkulu engayicimanga then newash elalikuyo liveza isikhathi esithi 12 o'clock. Angivala ikhethingi. Mangivala ikhethingi bese ngizwe inokhi emnyango. Mangizwe inokhi emnyango ngingakasho ukuthi ngena bese ngena khona bangcwele bazalwane lo moya okuthiwa nightmare. Wangena lo moya ke okusuku okuthiwa nightmare. Mawungena lo moya uthe mawungena lo moya ngaphakathi kimi kwase kuphuma umoya owawunjengamanzi owawukhazimula kodwa ubuya kwawunjengamanzi kodwa wona uyakhazimula njengelanga makusuke likhanya. Lo moya mangubheka wayesekhuluma kimi wathi ngimoya engcwele ungesabi. Ngase ngajabulisa kwengane ngathi mina hawu wafika kahle. Nami
ngicela unginqobela yena ngikhomba lo moya okuthiwa i-nightmare lo moya othi ulala ukucindezele ngisho usubhengisa uphaphele ukucindezele then ngase ngicela lo moya ngacela umoya engcwele ophume kimi ngathi ngicela engilwele nalo moya wavele ubamba ngezandla washa lo moya ezandleni zikamoya engcwele washa ngajabula ngase ngimbonga ngathi hawu ngiyabonga wangisiza wafika kahle ngase ngiyamhaga ngithe mangimhaga wabuyela kimi ngaphakathi. Okay. So ke bazalwane kwaba ke ukumukela kwami umoya engcwele lapho ke emveni kwalokho ke ngase ke ngihlupha ngalelizwi elithe kimi angidele konke. Ngase ke ngifonela omunye umzalwane ngimxoxela ngithi yazi kunombono la ongikhathazayo othe angidele konke ngabe kusho ukuthini lokho. Lo mzalwane ke ngicela ungamosha igama lakhe wayesengixhumanisa wangitshela wathi khona ubaba ushumayela lo evangeli lokudela konke. Ngathi mina habi khona impela into enjalo wayesethi ikhona ngizokuxhumanisa nalo baba uyena ozokuchazela kahle. Hayi lo mzalwane ke wayesenginika inamba kaBaba uSibiya uBaba uSibiya uye ke lo engihleli naye njengamanje. Hayi wayesengichazela ke ngase ngimchazela uBaba uSibiya lo mbono wayesengichazela ke kabanzi wanaba ngevangeli lokudela konke. Hawu ngase ngithi baba ngizofika lapha ekhaya hayi uzowaphinda kahle lamazwi ungichazele kahle ngiyafisa ukuthi njengoba lelizwi liselikhulume kanje kimi impela ngihambe lendlela vele bese kubekekile nasemphefumulweni wami ukuthi ngifisa ukubela kuNkulunkulu ngokuphelele kodwa ngazi ngizokwenza kanjani ngenxa yesimangalisa angenzele sona ngoJanuary. Hayi bazalana kwaba kuphenduka kwami ke lokho ke ngase ngikhula ke ngaphansi kukaBaba uSibiya ngiwumntwana nje oseva ngaphansi kaBaba uSibiya no submitter ngaphansi kaBaba uSibiya ngikholwa yiNkosi uJesu Kristu namanje ngisahamba ngokukholwa ngisindisiwe. Nginembono ke la eminingi uNkulunkulu ayembule kimi ngaphambi kokuba mhlambe si-share ke lo mbono lawo ma message uNkulunkulu awakhulumayo since sengiphendukile sengihamba ngumntwana okholwayo ngaphambi kuba ngidlulile kulokho mhlambe ubaba makhona afuna ukukudlulisa engakudlulisa bese sihambisana kahle. Hayi cha okwamanje baba kukho ngizocela nje ukuthi ushare lo mbono baba. Noma singesiqeda yonke ngithi ninganyana. Nizokwazi ukudlulisa kimi. Ngoba kulembono lena kunemiyalezo. Balalele ngithe mabe eyixoxa ngilalela ngathi hayi umyalezo lo odingwa ibandla likaKristu futhi odingwa abantu bonke emhlabeni wonke. Egameni leNkosi uJesu. Amen. Yes. Bazalwane ke umbono wokuqala inkosi engithume wona indaba ye kwaku April kuwo lonyaka indaba ye yemnikelo emabandleni. Inkosi yafika kimi yakhuluma ekusukungilele yathi isikhathi esiphila kuso manje akusesisi isikhathi sokuthi abafundisi beqoqe iminikelo kubazalwane. Akusesisi isikhathi semnikelo isikhathi sokuthi bonke abefundisi bethathe imphefumulo yabantu beyise kuNkulunkulu ngemkhuleko beyeke ukufuna nokubiza iminikelo kubazalwane. Akusesiso leso sikhathi manje. Ngase ngithi mina onkosi pho ngiyokwenza njani yaselithi izwi kimi tshela abefundisi lokhu engitshela khona ukuthi abazuza imphefumulo yabantu beyilethe kimi ngemkhuleko abantu besindiswe ngoba abantu badinga ukusizakala bayeke ukufuna iminikelo kubantu. Akusisi isikhathi seminikelo manje. Yeah. Message yokuqala ke leyo umbono lo umbono wasekusuku yes. Alright ulele. Yes. Okay. Ngicela ukudlulela ke kwesibili bazalwane nizongezelela ngoba ngibhale lapha phansi. Okay. Usho ukuthi umbono oqala ubhekene nobani? Akhulukazi nabafundisi. Oh yes. Akesithi nje akesithi abaholi bamabandla. Yes. Ukuthi isikhathi esiphelile manje akusesona isikhathi sokuqoqa iminikelo kubantu nokubiza iminikelo kodwa seyisikhathi ukuthi abantu batshelwe
iqiniso lezwi kaNkuluNkulu babuyile uNkulunkulu ophilayo. Okay baba. Esinye ke isexwayiso uNkulunkulu angivezele sona ilesi esokuthi ake ngikubeke nje obunjalo ukuze nizowuzwa kahle. Ngabona ke ngisemkhathini wangihlwitha umoya ongcwele wathi yiza ngizokukhombisa okwenzeka emkhathini. Ngayibona sengisemkhathini. Mangisemkhathini ngibona ngime kulayini omude ulayini. Lo layini mangibuka wabantu yes abantu ababamba ulayini umuntu ophambili okulayini khona into ayithathayo phansi bese yahamba khona into ayithathayo phansi bese yahamba. Ngathi hayi ngoke ngibone kahle mase kufika kimi ukuthi yini lethathwa lapha phansi. Angifika laphana kunesihlalo segolide nohlezi esihlalweni segolide nabamile eceleni kwakhe abagoqe izandla. Mangibabuka bese ngibuka phansi kunendwangu eminyama enkulu. Kulendwangu eminyama kunezinto eziningi ezithathwa abantu. Okay. Abanye amathuba emisebenzi, abanye ama-weave la afaka amakhanda, abanye ubufebe, abanye utshwala, abanye ama-tattoo, abanye amazinyo egolide, abanye imigembulo. Uyakhethiswa la ukuthi ufuna ukuphila impiloni, ufuna ukusebenza kahle uyathatha la phansi, ufuna kuningi. Hayi mangibuka zonke lezi zinto lezi ey'la endwangeni hayi akukho nokukodwa mina engikuthandayo. Bese laba abasemaceleni bathi hayi akekho ongakhethi la, akukwazi ukuthi ey'ntweni ey'ngaka ezikulendwangu awukhethi ngisho kukodwa. Ngase ngithi mina ayi akukho engikuthandayo la. Kwase kusukuma lo hlezi kulesi sihlalo lesi segolide. La khona ke ngavele ngagcwala khona amandla uthi yabona ke impela angizukuthatha lutho la. Inkathi kusukuma lo ayisukuma esihlalweni segolide kubhaliwe igama la esihlalweni ahleli kuso ukuthi Lucifer. Hey thema isukuma ngabona igama elithi Lucifer ngase ngithi hawu ngeke angisathathanga impela la kulezi zinto la. Uthi ke kimi lo sukumayo ohlezi esihlalweni segolide uthi kimi uma ungakhethi lutho kulezi impawu ezilapha phansi uzofa, uyabulawa, uyitsala ukhetha ukufa noma ukhetha okukodwa kule ndwangu eminyama. Okay. Ngathi mina hayi angikhethi lutho. Then waseyalezela kulaba ababili abasemaceleni ukuthi angibulawe. Babephethe ama-16 ibhamu lezi ibizwa ama-16. Okay. Yes. Ngapha nangakusho ukuthi izimbili. Then ngase ngidutshulwa ke ngalezi ibhamu. Ngadutshulwa ngazo zonke lezi inhlamvu zaphelela kimi. Then ngase ngawa ngomhlane ngabheka phezulu ngawuzwa umphefumulo ukuthi uyaphuma. Uthe ungakaphumi umphefumulo kodwa ngizwa ukuthi usuyaphuma ngamemeza ngezwi ngathi Nkosi uJesu Kristu yamukela umphefumulo wami ezandleni zakho. Kwase kuvuleka izulu ngabona inkazimulo enkulu ezulwini. Kwase kuphumizwe inkazimulweni lathi ndodana yami hayi namhlanje. Kwase kuba khona ongiphephetha ngomoya avaleka onke amanxeba ayisemzimbeni wami. Mayiqedwe uvala amanxeba ngase ngiyaphaphama. Ngiphaphama umzimba ubuhlungu lokho kwangempela. Engazi ukuthi lezi inhlamvu bengena kwangempela. So kulo mlayezo ke bazalwane ngixwayisa bonke laba abathanda ukufaka inkophe, inzipho nemisebenzi engamdumisa uNkulunkulu, nabaphuza utshwala, nabagembulayo, nabafaka ama-tattoo, nabafaka amazinyo egolide ukuthi konke lokho bonke labo baseva ngaphansi kwesitha. Engasibona esibhala ukuthi Lucifer. Lucifer ke siyazi ukuthi uSathane. So bonke abenza lokho nabahamba ngalezo indlela abazi mabaqonde bazi ukuthi konke lokho kunguka Lucifer. Amen. Message esibili leyo. Siphelile baba. Bisiphelile leyo. Nangoku umuntu unazo lezi zinto sezenzile ke sithini iseluleko esisikhuthazo. Usiyabona ukuthi konke lokhu kuyiphutha akufanele abe yakwenza.
enze njani? Iseluleko ukuthi umuntu owenzayo zonke lezi zinto engizibalile Phenduka. azishiye bese eyaphenduka emukele uJesu eyinkosi nomsindisi empilweni yakhe noma empilweni yethu, ngoba sonke simukele uyinkosi, uyena esimkhonzayo futhi uyena esenza intando yakhe. Nangoke wayifakile ama-tattoo akasakwazi ukwakhipha njengamanje. Mayesephendule kwenzakalani ngawo? Loyo ke ongasakwazi ukwakhipha ama-tattoo ukuthi akhuleke ecele ukuthi okokuqala nje aphenduke okokuqala lokho. Akaphenduke emukele uJesu eyinkosi nomsindisi empilweni yakhe, bese yakhuleka ebuza ukuthi ama-tattoo ngoba wacima emzimbeni uzokwenza njani, umoya oyingcwele uzomholela ekuthenini akenze njani. Yes, okunye ke uNkulunkulu akahluleki, inkosi yethu uJesu Kristu ayihluleki, inamandla okwacima, kodwa ke lokho iseluleko nje esivela kimi esikhulu esokuthi akalalela umoya oyingcwele ukuthi uyothini kuye. Mhlawumbe omunye kusanda kusindiswa akakazi ukuthi umoya oyingcwele ukhuluma kanjani, ulalelwa kanjani. Yes, ungaluleka uthini lapho? Kuloyo ngingamluleka ngokuthi akaye kumholi wakhe, ngoba uma usuphendukile wamukela inkosi, wamukela uJesu Kristu empilweni yakho, waba inkosi nomsindisi, vele kumele ke kube khona la ukhonza khona, noma kube kona ozoseva ngaphansi kwakhe ozokutshela ukuthi mawusuthathele uhambo uyohamba kanje. Njengami nje ngenza isibonelo bazalwane, ngithe mangiqeda ukuphenduka nangumholi wami eduze kwami, uyena engisubmitha kuye, manginemibuzo ngibuza kuye izinto eziningi, ngicela kuye ukuthi angisize, uyangikhulisa. So nawe ke osuke usuphendukile ungacela kumholi wakho noma kumfundisi wakho kube uyena ukusizayo nokunika izeluleko. Amen. Amen. Kodwa mayisivuma uJesu lo muntu ekhona ama-tattoo, uJesu uyamthethelela. Maye ngabuye uJesu ke mhlawumbe impendulo engakayithothi wenze njani ngama-tattoo. Bazalwane, ama-tattoo asuke esemzimbeni. Imizimba uma ngabe inkosi izosilanda ngohlwitho, imizimba yethu iyaphendulwa ingcilise, ama-tattoo ayayisalela vele lapho ke. Uma ngabe inkosi izokulanda ngokuthi ufe, umzimba wakho vele uyethuneni. Kahle kahle umuntu okuyena yena ozonyusela ezulwini yilo ngaphakathi kithi, hayi umzimba lo siwubona ngamehlo. So ingakho ke singathanda ukugxila kakhulu ngokusemzimbeni wenyama. Ingakho lithizwi uma sesiphendukile asishiye imisebenzi yenyama, sihambe ngemisebenzi kamoya. Umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha. Amen. So ke oqala kudlulile sekuvele okusha. Konke lokho sakwenza singakasindiswa. Mase siphendukile savuma uJesu, umoya wethu uzalwa kabusha. Kudlulile konke lokho kudala sekudlulile. But ke ama-marks izimpawu ziyasala emzimbeni ukuthi nganzi ukuthi kulo mzimba ngenxa ukuthi ngingakakholwa umoya wami wawukade ukhonza uSathane. Manje sengikhonza uJesu Kristu, impawu ekhona. So ma uJesu ethanda ukuthi ayikhiphe lezi mpawu usuyophuma, kodwa ma uthi akaphumi wena ngenxa ukuthi usuyakholwa inkosi uJesu usudele konke, ungumntwana kaNkulunkulu usindisiwe, uJesu mayelanda ibandla nawe futhi njani uzohamba. Ma ufica usuku lokufa ukholwa inkosi uJesu uselwe kabusha uyohamba. Inqobo nje mawuhlukene ngempela nalento, umoya wakho umphefumulo wakho unikela kuJesu Kristu, wadela konke komhlaba, wadela konke kwezwe, wathi Jesu iba inkosi bomsindisi wempilo yami. Ngempela lokho ukuya emkhathini baba, ngithi lento wayibona wadutshula emkhathini, wabonisa emkhathini, kusho ukuthi into enzeka kwelika moya. So abantu baqala benza ivumelano lokwelika moya, so banikele ngemphefumulo yabo kwelika moya, bese beyabuya ke lezi zinto eziyomanifesta physically. Mawusindiswa manje futhi usihlukana ama-covenant owenzile ivumelwano ozenze noSathane lokwelika moya. So yonke into inqotshwe kwelika moya. Then physically ke makusekhona izinto ke okwade uzenzile, othola ukuthi ke ngokukholwa uyakholwa ukuthi uJesu unamandla ukuthi ayisuse, kodwa ayisukile. Kusho ukuthi singakukhathazi lezo zinto lezo, ngoba usukholwa inkosi uJesu. Lithi iBhayibheli ukholwa ngani? Ngenhliziyo, ngomlomo uyavuma, bese kuba ukusindiswa. Ngokukholwa enhliziyweni yakho kuba ukulunga phambi kaNkulunkulu. Nxa uthi uyakholwa inkosi uJesu usungolungileyo phambi kaNkulunkulu. So ke lokho okukhona ngaphandle
emzimbeni ophysical uJesu unamandla ukuthi akukhiphe kunjalo baba. as long as usihlukanisele yena akahlulwa lutho suthatha impilo yakho ayinikela kuJesu so uJesu ke uyena sezobona ngawo ukuthi wenzani so ke siyambonga uJesu kakhulu baba ngalokho. Amen. Elinye izwi lifazela lokho uthi zanini kimi zibomvu ngiyazihlanza zibe njengobuya bezimvu nize nazo zinjalo zibe ngiyazihlanza zibe njengeqhwa. Uyena ozozihlanza. Exactly. Amen. Ayike siyabonga bazalwane siyaniqinisa ngoba siyakhuthaza kule channel bazalwane ukuthi nanti ithuba lokugcina uJesu asipha lona lokuthi siphenduke sibile kuye njengalokho ade usho nje baba umyalezo wakho oqala ngithi umbono wakho oqala ukuthi kwathiwa ke akuseso isikhathi sokuthatha iminikelo abantu abakwile uNkulunkulu ophilayo manje so ke masuvuma uJesu waba inkosi wayinikela impilo yakho yonke kuye wadela konke komhlaba usuphethwe nguye manje uJesu Kristu uyena osezobona manje ukuthi wenzani ngakho konke okuthinta wena angakudinga uJesu uyazi ukuthi uzokukhipha kanjani wena qhubeka umkholwe umlalele wenza intando yakhe ugcina imiyalo yakhe umshisekele usuku nosuku ulandele uJesu ufunde ngaye ulalela umoya ongcwele uthabatha isiphambano sakhe imihla ngemihla then ke uyalungela ukubuya kweNkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga kakhulu ke babukhanyile angazi ke baba ngenxa asithandi lama video abe made kakhulu mhlambe singama lapho sibuye siqhubeke kwenye video futhi. Yes angithi kusekhona eminye imbono. Yebo ikhona eminye imbono. Yes nama message abheke nje kubantu ayobasiza nje futhi kakhulu. Bazalwane uJesu uyasithanda sonke ya amen zonke usathana bethu usigqiba kuzo noma usincaba kuzo uJesu senzela umusa ukuthi sisindiswe mase sisindisiwe sazalwa kabusha asenzisho ke phela bazalwane ukuthi ke akusekho kaSathane kithi ayisekho izinto kaSathane kithi emoyeni wethu enhlizweni yethu enqondweni yethu sidela konke sivuma ukuthi Jesu sicela ukusetshenziswa nguwe kwenziwe intando yakho nanku ukhila ukhona. Siyabonga kakhulu babukhanyela amazwi okuvalelisa nokuqinisa kule video le ubani uPatria ngithi yes baba ngathini baba amazwi okuvalelisa nokuqinisa ukuthi njengoba nami sengingomunye wabadele konke ngingasho ukuthi nawe ongakadeli konke kuyokusiza kakhulu ukuthi udele konke ngoba izinto zalomhlaba yizo isitha ezisibamba ngazo kuningi ubukhazikhazi izikole imisebenzi yakulelizwe nama sports konke izinto ezikanjalo nokunye engakubalanga isitha sibabamba ngakho abangcwele benkosi kanti inkosi iyasidinga. So ngingasho ke kinonke ukuthi asidele konke ofisa ukwazi ukuthi ukudela konke kuyini nangu baba uSibiya ukhonela lokho uNkulunkulu umsebenzisa kakhulu ekudluliseni le message yokudela konke umthumile nama numbers akhe akhona inamba yami ngishile lana mude inamba baba uSibiya ungangifonela ngixhumanise naye. Okunye ke okugcina ukuthi kubalekile ukuthi sigcine imiyalo yeNkosi yethu Jesu Kristu futhi uma kuya ngokuthi awukaphenduki ngeke umane uyigcine kumele uqale kuphendukeni uvume ngomlomo nje bese shila ubaba ukholo ngenhliziyo bese uyabhabhadiswa bese umukela uJesu abe inkosi nomsindisi empilweni yakho. Wena ongakakwenzi lokho phuthuma ukwenze ngoba uzolindela isikhathi sohlwitho uthi sonke sakhula kuthi uhlwitho lezo alusi bese usheshufa uma usufile vele sekuhlwitha nakuwe lolo-ke usuhambile usuyosha esihogeni ungakaphenduki. Ngiyabonga ukugcizelela bazalwane siyabonga babukhanyile ukudela konke asideli konke ngoba sithi uJesu uyabuya masinyane sidela konke ngoba sesibona izono zethu sibona impilo yethu engamthokozisa ubaba uNkulunkulu siyaphenduka endleleni ezimbi zalelizwe sibuyela kuNkulunkulu wethu baba wethu osezulwini owasidalayo sibuyela kuye ngoKristu Jesu owasifela esiphambanweni so that emhlabeni sizophilela ukwenza intando kaNkulunkulu ophilayo uJesu Kristu kube nguye ophila kithi enze intando yakhe ngathi so ukuthi uJesu ke uzobuya nini bazalwane lithe iBhayibheli singakhathazeki so ke asikhathazekile asideli konke ngoba sithi kusasa sasuyabuya sishiya izinto imisebenzi izikole ngene ukuthi sithi uJesu kusasuyabuya cha
siyaphenduka sinikele impilo yethu kuJesu Kristu kubaba uNkulunkulu ophilayo senze intando kaNkulunkulu emhlabeni njalokho uNkulunkulu imthokozise sezulwini. So ke ukuthi uJesu uzobuya nini bazalwane okwakhe lokho thina emhlabeni siphilela yena senze intando yakhe uyosifica ngaleso sikhathi ubuya ngaso si ready. Ngicela ukucacisa lokho bazalwane ngoba sengizwa mahemhem njengamanje ngithintwa abanye abazalwane ukuthi kunabantu abadela konke ngenxa ukuthi kuthi uJesu maduzane uyabuya. So uma kungeke kwenzeke lokho, uma kungenzeki lokho kusho ukuthi umuntu uzoqala phansi athinte certificate zakhe abofuna imisebenzi abuyele ekoleni aze akhalthe ngaze ngayimoshela isikhathi. Sikubonile kwenzekile lokho ngoye 2000 bethi abantu isikhathi sokubhubha komhlaba uJesu uyabuya ngoye 2000 bathatha inqomo abantu. Cha bazalwane asithathe inqomo zokudela konke ngenxa yaleso sizathu. Sithatha inqomo zokudela konke kwalelizwe ngoba yizwe kaNkulunkulu elisho njalo ukuthi masiphenduka sikholwa inkosi uJesu sivuma uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo zethu sizihlukanisela yena siyangcweliswa siba ngabaka Kristu Jesu ngokupheleleyo imihla ngemihla siphilela intando yakhe imihla ngemihla. Ngicela ukugcizelela lokho bazalwane asishiyi izinto zalomhlaba asideli konke ngoba sithi uJesu uyabuya masinyane. uJesu uyosifica sisentandweni yakhe sigcina imiyalo yakhe sisembusweni wakhe ngokupheleleyo 100%. Then beside ukubuya kaJesu ukufa khona nje ubaba Khanyile eseshilo ukufa kukhona ungafika ukufa qala uJesu engakafiki. So akufika ukufa uma umphefumulo wakho uphuma emzimbeni wakho ube ungcwele phambi kaNkulunkulu wenza intando kaNkulunkulu. Siyabonga kakhulu baba Khanyile. Siyabonga abalaleli uNkulunkulu anibusise egameni likaJesu. Amen.